Antonia. Ngicabanga yazi la. Since nawe ubona la endlini ukuthi dry kuna next la endlini uyabona nawe ayikho into ehlanganayo la endlini. Ngicabanga ukuthatha lento. Yiphi yona? Iba specific. Ngicabanga ukuthatha lento yokuphila. Ngithola. So manje kuzoba nzima mangathi ngiyithatha mina ngiyi-one lento yokuphila. Kufanele uma ngiyithathe nginawe uyazi ukuthi wena noma ngingekho uyazi ukuthi uyayiphakela wenza into leyo. Ayinabungozi. Yona it's not a bad idea, yes. Considering ukuthi kade sisokola. As long as ingeke izingidle mina nginenkinga. Angeke le ayidle mara kufanele akusuka mathafathafa. Mathafathafa lo angithi lento zihlukahlukene. Kunaleyo mathafathafa. Mathafathafa yiyo le idlayo. Uyayiprograma. But then lena as sizoyithatha izodinga ini? Mele sazi. Eno angifihle lutho ngitshela iqiniso nje ngoba ngingakhola. Okay, ngizokutshela iqiniso ngayo. Le iyadla. Iyathafathafa mara ngiyidlela abantwana. Uyayenza ukuthi wena ufuna idla abantwana or iyodla umuntu mhlambe emndeni mhlambe or ugogo. Yazi asiyenze njani lapho? Ugogo. Asithathe ne? Then njengoba uthi sizoyikhomba ukuthi idla ugogo wakho vele sekakhulile. Magogo ne? Yeah. Mara after lalela umagogo wakho sekakhulile vele like naye la sembe kasho ukuthi ukhulile mos. Lalela baby. Angithi ngisazofika lapho. Ngisazofika. Angithi nala sembe sengibona ukuthi wena soyisa. No. So suggest vele umagogo wayo ufuneka suggest umagogo wami. Lalela baby ngizofika lapho. Hayi beke awusekho. Umagogo wakho last time isile. Uyakhumbula the time kunesifo ekhaya? Wathi sekakhathele ukuphila because mase somdala kakhulu ufila like uhlupha abantu. Ukhathele mara akakhathelelanga wena. Inkinga yakho yiyo le. Akakhathelelanga wena. Musa. Ukhathelele wena. Washo ukuthi ukhathelele wena ukhathele. Shuthi yasilandi lento. Ufuna uyodla. Yeah mara ufuna shika silani mangabona ufuna ngisuggest into na ayodla ugogo wakho. Why ungadle ugogo wena? I-idea phela ukuthi silande lento yakho. So ufuna igogo wami idea yami. Izodla bani wena? Why ungathi asikhulume sibonisane kahle wena yonke into wena vele manje ngibeke bengizoyisho bengizothi ilanda ugogo wakho mayise ugogo wakho ize kowami. Why ngaqala kuwa ugogo ngoba ugogo sekufuthi sasemncane. You know what? Asivele siyele. Vele mina yike into engathi ngathi ngiyenza bese uvumelane naye wena. Masiyele. Hayi suka. Yike into uvumelana naye njalo into engibanga ukuthi ufuna ukuyenza yike into uvumelana naye mos. Hayi. Ngiyamtshela umuntu ngithatha lento lena izodla ugogo wami edla ugogo wami okwamanje bese iyajikijikela kugogo wakho. Makumeshona ugogo wakho ijikele ebantwaneni ijikela kuwe lento le. Idla nami. Nengane zami. Obviously sithumela kuma gogo mos. Mina bengithi iyafi and lento yazi iyashasha nakuloko nje 1 2 1 ishasha isenkukhu. Bese uyaphansi kompede le ikhiphe ama 300. Phansi kompede ikhiphe 300. 300. Mina ngithi uzosho imali mhlawumbe sovuka ekseni imali igcile 5 litha enyane ibhakede. 300 rand. Imali igcile 5 litha. For ukuthi idla abantwana bami. Abo asiyeke baby. Asiyeke 300 ngizohamba ngiyoyisebenza. Ngizobuya nayo. Ngidana ngedom nalana vele.